Welcome to Ipolo Namhla News Channel. Owengumdlali wasesiswini weSekhukhune United uLinda Mntambo usho lamazwi anamandla ngomvikeli weBafana Bafana umbekezeli Mbokazi lapho eveze ukuthi lo mdlali wasemuva osemncane ungomunye wabavikeli abahamba phambili emhlabeni jikelele. Lo mbono kaMntambo ulandela ukuphuma kabuhlungu kweBafana Bafana emqhudelwaneni wendebe yomhlaba ka2026 weFIFA obubanjelwe eUSA, eCanada naseMexico. Leli qembu lesizwe eliholwa nguHugo Broos laqala kabi kakhulu lapho lahlula khona ngo2-0 eMexico emidlalweni wokuvula laqeda umdlalo linabadlali abangu9 kuphela enkundleni. Emidlalweni wabo wesibili weqoqo lika A bakhombisa ukuzimisela bebambana ngo1-1 neZexia ngaphambi kokuba benze okumangalisayo behlule eSouth Korea ngo1-0 emidlalweni wokugcina weqoqo. Lokhu kwanika iBafana Bafana ithuba eliyingqayizivele lokungena emzukiswaneni olandelayo womkhumula jezi lapho bedlale khona neCanada. Nokho uhambo lwabo lwendebe yomhlaba lugcine lufike emaphethelweni eLos Angeles ngesonto ngemva kokuhlulwa iCanada ngo1-0. Lapho ekhuluma lo mdlali wakudala weOrlando Pirates uveza ukuphoxeka okukhulu ngendlela iqembu eliphume ngayo nendlela elidlale ngayo kulo mdlalo. Uphawule ngokuthi kungenzeka ukuthi iBafana Bafana ithathe kancane iCanada, wengeza ngokuthi abadlali abakhombisanga umfutho ofanayo nalowo abawukhombise bebhekene neSouth Korea. Waveza nokuthi iqembu lilahla amabhola amaningi kakhulu esiswini bedlala budedengu futhi behluleka ukuthola isiqi sabo somdlalo. Ukudlala kwebhola elifakwe sekuphele umdlalo ukubize ngokuthi kuyaphoxa futhi kubhlungu kakhulukazi ngoba bebecabanga ukuthi bazokwazi ukuyisa umdlalo esikhathini esengeziwe ukuze bazame ukushaya igoli lokuwina. Nangaphezulu kwalokhu kuphuma, uMntambo uncome kakhulu imidlalo kaMbokazi kuyona yonke le ndebe yomhlaba, ayibone njengenye yezinto ezinhle kakhulu ezenzekile kuleli qembu lesizwe. Ubongela umvikeli oneminyaka engu20 ngomsebenzi oncomekayo awukhombisile, eveza ukuthi ukhombise ukuthi iminyaka iyinombolo nje kuphela nokuthi unali ikhono lokubhekana nabadlali abaqavile emhlabeni. Uphethe ngokuthi ukubheke ngabovu kubona ukuthi ikusasa lalo mdlali lizomisa kuphi. Waveza nethemba lokuthi indawo yakhe elandelayo kufanele ibe seEurope njengoba ekhombise izimpawu zonke zokuba ngomunye wabavikeli abangcono kakhulu, hayi kulelizwe kuphela kodwa emhlabeni wonke jikelele.